wozani, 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 wozani. Bam badam, bam badam, bam badam, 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 bam badam, bam badam. Ngiyenemukela kuleli khaya elifudumele lezindaba ezihlabahlosile zolimi lwesiZulu ezizokwenza ulokhu ubuya njalo njalo ukuzozilalela. Hlala phansi-ke unethezeke ubize nabanye nithole intokozo nokwazi isiZulu kangcono. Igama lami nginguLungile. Ungangibiza Teacher Lungi, Mom Lungi noma Auntie Lungi. Lezi zindaba zicashunwe ngokusemthethweni ezincwadini zabakwa-Shooter and Shooter Publishers, abashicileli abaphambili bezincwadi iminyaka engaphezu kwe100. Siyaqhubeka-ke nendaba yethu etholakala kule ncwajana ethi uGatsheni ufunda isifundo. Sigcine-ke uGatsheni inkomo yakhe eyibeke onqenqemeni lomgwaqo. Ngale ngase ehambile emsebenzini uyishiye nje usuku lonke lapha enqenqemeni lomgwaqo ukuthi idle utshani. Kodwa omakhelwane babengajabulile neze neze ngale nkomazi yakhe ngoba ibifike idle utshani, uma ngabe isiyomile ivele idlokovele phakathi kwemizi ihambe iye emfuleni yolapha eduze komgwaqo. Kodwa manje inqamula phakathi kwemizi, mayinqamula phakathi kwemizi iyamosha. Kunezingubo ezinekiwe kulayini idlula nazo ayinendaba, phela iyinkomo yona. Okubalulekile kuyona ukuthi ithole ukudla, ithole amanzi emfuleni. Ayindaba okunye okwenzakalayo, ayindaba nomonakalo ewushiya ngemuva. Ngakho babenganeme neze omakhelwane basentokozweni. Khumbule ukuthi indawo ababehlala kuyona oGatsheni yayibizwa ngokuthi isentokozweni. Ake sizwe-ke ukuthi iqhubeka kanjani indaba ngoba phela unkosikazi Cele naye uye wamthukuthelela kakhulu kabi ubaba uGatsheni ngokuthi inkomo idle imifino engadini yakhe. Baze babiza ubaba uMthethwa, umakhelwane wasendaweni owaziwayo ukuthi uyakwazi ukuxazulula izinkinga. Bambiza kodwa uGatsheni wathola esenkingeni emva kokuthi kade liqulwa icala. Kwacaca ukuthi uGatsheni kuzomele akhiphe imali anikeze unkosikazi Cele ukuze unkosikazi Cele akwazi ukubiyela igceke lakwakhe ukuze inkomazi yaGatsheni ingakwazi ukungena egcekeni lika unkosikazi Cele. Ngesizwe-ke namhlanje ukuthi iqhubeka kanjani indaba. Wajabula uGatsheni lapho ebuya emsebenzini inkomazi yakhe isadla onqenqemeni lomgwaqo. Wabona imoto eyiginqikile ilele eweni ngale komgwaqo. Kukhona obeshayela ngesivinini esikhulu. Wakhuluma ngenhliziyo lapho ehola inkomazi yakhe eyibuyisela egcekeni lakhe. Wavula umnyango wangemuva. Nango umkakhe emlindele esonge izandla esifubeni enyukubele. Kunesihambi esikulindile endlini yokuphumula, kusho yena. uGatsheni wangena endlini yokuphumula. Kwakumi indoda eyigcwele igazi ezingutsheni zayo. Ngabe nguwe?
umnikazi wenkomazi. Wena uyindoda engabacabangeli abanye, ededela inkomo yayo ithilileke eduze nomgwaqo ocinene kangaka kumemeza indoda. Indoda yamhlokoloza ngomunwe esifubeni uGatsheni. Nguwena owenze ukuba kugeleze lonke leli gazi. Kungenxa yakho ukuthi umntanami ulaliswe esibhedlela elimele kakhulu. Imoto yami ilele esiweni ilimele kakhulu ngenxa yakho. uGatsheni wathukuthela kakhulu. Kwase kusele kancane ukuba naye ahlokoloze isihambi esifubeni, kodwa wayeka. Wayengafuni ukugcwala igazi ezandleni zakhe. Waphendula ememeza, uma ucishe washayisa inkomazi eceleni komgwaqo, kusho ukuthi ubushayela ngesivinini. Inkomazi ibingekho eceleni komgwaqo, kuthetha indoda. Ibihamba phakathi nomgwaqo. Ngibophe amabhuleki ukuze ngingayishayisi, kodwa imoto yashushuluza yaze yakhalakathela eweni. Yiphutha lakho. uNkosikazi Gatsheni wagijima waya emzini kaMthethwa. Ngiyakucela Mthethwa, woza masishane. Mncenga, yinkinga yenkomazi kanti ngicabanga ukuthi bazokulwa. uMthethwa wangena endlini wezwa isihambi sithi, inkomo akufanele ifuyelwe endaweni enemizi. Inkomo kufanele ihlale epulazini lapho izokudla edlelweni elibiyelwe ngocingo. Lapho ngeke yenzeke lutho, futhi ngeke ize ibe yinkathazo kwabanye abantu. Manje sikufanele ukhokhe izindleko zasesibhedlela, ubuye ukhokhe izindleko zokukhandwa kwemoto yami. Yimbudane yodwa leyo, yimbudane. Kubhaziluka uGatsheni. Uyamuzwa ukuthi uthini Mthethwa? Asihlaleni phansi sixoxe ngalolu daba ngemimoya ephansi. uMthethwa ebeka umbono, ebhekise kuGatsheni. Ungumnikazi wenkomazi, yiqiniso le? uGatsheni wanikina ikhanda. Cha, angiyena. Ngumkami umnikazi wenkomazi. Ngamnika yona njengesipho. Kwandiza emoyeni ibhodwe lafike lashaya uGatsheni ekhanda. Ngingayifuni inkomazi, futhi ngakutshela, ethithisa umyeni wakhe. Wazithengela wena leyo nkomazi, eyakho. Kanti kusukela manje ngale ekuseni uzophipha ubulongwe bayo ebubhataza lapha egcekeni. Kuzofanele umkhokhele lo mlisa Gatsheni, kugcizelela uMthethwa. Hayi, kusho uGatsheni, ngeke ngikwazi ukukhokha. Akukho lutho engingalwenza ngalokhu. Anginayo imali. Kodwa unayo inkomazi. Kuvumelana unkosikazi Gatsheni, uMthethwa nesihambi. Kuphela kanjalo-ke indaba yethu yaGatsheni ofunda isifundo. Bandla uGatsheni.
izinto azimhambele kahle uGatsheni. Ngisho nonkosikazi wakhe naye umjikele akekho esayidini lakhe. Gatsheni ufile izindleko manje, ingakho esethi akanayo imali ayisekho ngoba usanda kukhokhela unkosikazi Cele ukuthi akwazi ukubiyela lapha kwakhe, ukukhokhela nezindleko zokuthi inkomazi phela yakhe ivese yadla laphayana imifino yakhe. Manje akasenamali, sekufika omunye umuntu manje naye usedinga ukuthi akhokhele umntana wakhe osesibhedlela, akhokhele imoto lesilimele. Hayi bandla uGatsheni useyinkingeni enkulu futhi uyangimangaza manje uma ngabe sethi akuyona yakhe inkomazi, ethi wayethengela unkosikazi wakhe njengesipho. Unkosikazi wathi hayi ngeke, ngangivele ngayifuni mina le nkomazi, wayithengela wena. Ewu, kwambhedela bandla uGatsheni. Ake sizwe-ke nayo imibuzo mayelana nale ndaba. Imibuzo yakhona 5. Number 1, izakhamizi zaqamba idolobha lazo ngentokozweni. Isakhamizi ngasinye singenzani ukuze zibe nenhlalo enokuthula nokuthokoza? Umbuzo wesibili, isihambi sathi uGatsheni wayengabacabangeli abanye abantu. Kusuke kuqondwe ukuthini uma kuthiwa umuntu akabacabangeli abanye? Umbuzo wesithathu, ucabanga ukuthi ilungelo likaGatsheni lokufuya inkomo lingaphezulu kwelungelo likankosikazi Cele lokutshala imifino egcekeni lakhe? Umbuzo wesine, sitshelwa ukuthi uma unelungelo kanjalo kufanele ube nesibopho. Uma ungaphezulu kweminyaka eyi-18 noma eyi-18, unelungelo lokushayela imoto. Unesibopho sokuba ube nencwadi yokushayela, ungashayeli udakiwe, nokuqiniseka ukuthi imoto yakho iyaphila futhi ikulungele ukuhamba emgwaqeni. Ungazinikeza ezinye izibonelo zamalungelo nezibopho ezihambisana nawo? Umbuzo wesihlanu okungowokugcina, ngabe kwakuyisu elihle ukuba uGatsheni athengele umkakhe isipho esiyinkomo njengoba behlala edolobheni? Chaza. Ngiyethemba ukuthi nonke-ke nizozimisela ukuzama ukuphendula yonke le mibuzo le ebuziwe futhi niyiphendule kahle, niqale nacabanga. Umuntu angavele aphendule nje angacabanganga. Futhi uzame ukuphendula ungazange ubuyele emuva endabeni ukuyobheka izimpendulo. Zama nje ukukhumbula iyona ndlela otraina ngayo. It's how you train your mind to remember everything that was read, to see if you understood the story. And please do not go to the English version of the story before trying to answer all the questions in isiZulu, before trying to give an answer to the question. Ngiyethemba nijabulele indaba yethu. Sizobonana futhi esikhathini esizayo sengiza nenye indaba entsha. Nisale kahle emakhaya. Wozani, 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 wozani. Bam,
wozani, wozani. Bum ba-dum, bum ba-dum, bum ba-dum, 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 bum ba-dum, bum ba-dum, bum ba-dum, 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 ba-dum. Wozani, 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 wozani.